Hayi, lalela mina, kushuthi le ndaba ngizwa intatha kwayizolo, that's it. Thiwa ke uNomakula, hayi, ayisho, bahamba baye ematshwaleni nabangani bakhe. Thiwa wabanjwa amahorisi angagqokanga nephenti. Shuthi amahorisi bathi ambambe, wathi wabheka phezulu emizini yabantu. Ngikutshela mina, ngisho uma ngimkhuza nomakhulu ukuthi akeze la emtholampilo azothatha i-treatment yakhe, ahlukane notshwala phansi, akezwa. Buka manje, ngathi uyahlanya. Thiwa wathi dangalazi wabheka phezulu. No, yabona, uma ngabe bekuthiwa uNomakulo ingane yami, bengizomshaya, bengizomshaya anabe, anabe abheke phezulu. Hayi, hayi, akezwa loyo. Angiyazi ukuthi ithini indaba yakhe. Sobuya sikhulume, sobuya sikhulume. Yo.